Lapha ngithe kulezi insuku ezidlule, uma uphumelelile waba khona lapha, ube nesiqalo esihle sonyaka wakho. Kuloku kuba khona ke kwakho, uma ukhonza, khonzela ukuthi uNkulunkulu impilo yakho yonke yalonyaka ibe sesandleni sakhe, ayilawule yena, ngoba kuningi esikufisayo okungephumelele. Kodwa uma ithemba lakho kuNkulunkulu, noma udumala, uye ube nayo indawo yokuthi ubambelele kuyo. Kodwa umuntu ongenayo uNkulunkulu kulula ukuthi mayedumala athathe intambo azihenge, ngoba akanalo ithemba. Laba abantwana abayini abafanele ukwenza lokho, ngoba konke uNkulunkulu esikucelayo uyasipha. Okunye abone ukuthi lokhu umntanami uyakucela nje akumfanele, angakuphi. Kodwa ungaphelelwa ithemba ngalokho. Ngiyabonga lo nkulunkulu enihamba ngaye, uzibabazile khona lapha phezu kwentaba. Amen. Angazi noma ngiyakhumbula yini ukuthi ngesikhathi siqala ukuba ndawonye, akekho umuntu owayecabanga ukuthi masiye enhlangakazi konje kuyawuba njani. Siyawuthi masiye entabeni, njengoba sile emthwalume, siyawuhamba ndlelani, kuyawuba into enjani. Kwakungacabangeki. Wawungazi ukuthi khona siyawuya yini noma mhlambe siyawugcina singayanga. Kodwa kwenzeka isimanga, safana nabantu abebemi phambi komnyango, okwavele kwavuleka umnyango nje sangena. Amen. Saluhamba lolu hambo saze sazawufika lapha entabeni, sahlala. Saze sabuyele emuva. Sithe mase sihamba kanjalo, sangaze sazi ukuthi lezi insuku uShembe afike wazihlala lapha entabeni, kuyakwenzeka yini sibe nenhlangano lapha ziyawuphelela khona. Namhla kwenzekile. Amen. Namhla kunjalo. Amen. Akekho kwenzile lokhu phakathi kwethu, kwenziwe umnikazi wezinto zonke, wazenzela yena. Nganifundisa lolu limi ngifika phakathi kwenu, ngathi ningamephuci udumo lwakhe, ngolwakhe. Noma ngabe wenzani uzenzela yena. Abantu abasoze bakhuluma ngathi, bazokhuluma ngaye, bese bedlula nje kithi, bese bethi ha, uNkulunkulu uzikhombisile ubukhulu bakhe ngalaba bantu. Sisekugcineni, ohamba phambili uNkulunkulu. Amen. Kunganifikeli ke ngelinye ilanga uba amaqhawe, nitusane, nibabazane nodwa. Mase ninjalo kuyabe senilahlekile, kwabe senimhlubukile uNkulunkulu. Nabantu bakwa-Israyeli bafa kanjalo, kwahamba kwahamba belwa izimpi benqoba, bagcina sebazana ukuthi usibanibani nguyena ohlabane kakhulu empini ethize. UNkulunkulu na wayesebuyela ngemuva, Kuyabehlela ke kakhulu abantu lokho. Ngithi ke kini, lezi zinto enizibonayo uNkulunkulu ezenza phambi kwenu, nibombabaza yena ngazo, ukuze angakhathali ukunenzela nokunye nokunye. Amen. Kodwa uma nimhlubuka nizibona nina ubukhulu nobunjani, uNkulunkulu uyoniflathela anishiye nje nodwa, niba sathe niyambiza angezi.